Iyashikila inkunzi emnyama neshobalayo. Iyashikila inkunzi emnyama, yaqala inkunzi. Iyashikila inkunzi emnyama neshobalayo. Iyashikila inkunzi emnyama, yaqala inkunzi. Iyashikila inkunzi neshobalayo. Iyashikila inkunzi, yaqala inkunzi. Iyashikila inkunzi emnyama neshobalayo. Iyashikila inkunzi emnyama, yaqala inkunzi. Iyashikila inkunzi emnyama neshobalayo. Iyashikila inkunzi emnyama, yaqala inkunzi. Iyashikila inkunzi emnyama, inkunzi emnyama. Iyashikila inkunzi emnyama, yaqala inkunzi. Iyashikila inkunzi neshobalayo. Iyashikila inkunzi emnyama, yaqala inkunzi. Iyashikila inkunzi emnyama neshobalayo. Iyashikila inkunzi emnyama, yaqala inkunzi. Iyashikila inkunzi emnyama neshobalayo. Iyashikila inkunzi, yaqala inkunzi. Iyashikila inkunzi emnyama neshobalayo. Iyashikila inkunzi emnyama, yaqala inkunzi. Iyashikila inkunzi. Ngehlula icorona, ngehlula icorona, nangilokhu ngimile mina ngisentabeni. Mina ngehlula icorona, ngehlula i-lockdown, nangilokhu ngimile mina ngisentabeni. Nangilokhu ngimile mina, ngilokhu ngimile mina ngisentabeni vita. Mina ngonyazi lwezulu, Ngonyazi lwezulu, ngimese nkonyamanje, ngimese nkonyamanje. Mina ngonyazi lwezulu, Ngonyazi lwezulu, ngimese nkonyamanje, ngimese nkonyamanje. Ngimese nkonyamanje, Ngonyazi lwezulu, ngimese nkonyamanje, ngimese nkonyamanje. Mina ngehlula icorona, Ngonyazi lwezulu, ngimese nkonyamanje, ngimese nkonyamanje. Mina ngehlula imantshi nabashushisi, ngimese nkonyamanje, ngimese nkonyamanje. Mina ngehlula imantshi nabashushisi, ngimese nkonyamanje. Mina ngehlula imantshi ama-high court, ngimese nkonyamanje, ngimese nkonyamanje, ngimese nkonyamanje. Yeni yeni uyemo nomalanga, ngimese nkonyamanje. Mina yeni yeni uyemo nomalanga, ngimese nkonyamanje. Ngehlula icorona, Ngonyazi lwezulu, ngimese nkonyamanje, ngimese nkonyamanje. Mina ngonyazi lwezulu, Ngonyazi lwezulu, ngimese nkonyamanje, ngimese nkonyamanje. Mina ngonyazi lwezulu, Ngonyazi lwezulu, ngimese nkonyamanje, ngimese nkonyamanje. Aw, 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 aw. Shila demede kodemede. Nasho lakhona icokamelisha kazibantu abenkulu idukubane kwadilika umhlangala kwakhela amahlasi. Zinyawo ziyashiyana kwamhlaba zilingisa amatulutulu cishe ngapha lonyaka odlula ngithi isindaba. Ngithi qagela simomondiya, ngithi qagela sikebeleshe phakathi kwesigwadi nesoka lamasoka wena uthanda kabi. Mina ngusikweko samatica dilika jele sikhathi impopho. Bathi ngishungodeke etapela uphumuze thaveni. Mabila amaqhuma kwelakithi sikhuthutsha nontaba yezulu zikhame zikhamile ntengasekodela umakhasane sokwesibone. Kwakushanyana, kwakushanyana, kwakushanyana. Ngithe ekhala sathane ngwephulela. Ngithe vuma sathane sengikwehlule manje. Mina ngisilwane esincane esiphila emavungwini nazo zonke iy'lwane ey'nhlobonhlobo. Sinede sakhula sagwavuma zabaleka zacela empenzini ziyoxoxela amagwabe ecobane ukuthi iyababale athi ungayibhadala. Ngcono uyithathe ngesikoloto emakuleni. Bathi abantu dlala shoti matindane kamduze mhlaba thambo lomuntu omude lisho lutho uma engenangqondo. Phecelezi short minded. Usiyogwinya kushisa-ke mlaleli uma ungithathe wangiqhathanisa nalo. Onga-eki ngoba mina ngiya-eka. Ngenza nani bafazi? Uyahehana. Oh shit. Mina ngumqoboqobo webhubesi elibavuka imatholampuka yakhala indoda yethu. Yathi inyawo zami ngibelethe ngiyobikela abangasenhle ukuthi ngibhithe ezansi kunjani. Kwashanyo. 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 Ngidekhala sathane ngwephuleka. Ngayithatha mina ngayishintshila ngayifaka inazolo wothulana uma ungazi umuntu kavinjwa nekhono lakhe nje. Gweleza gwelezile gweleza ntombi esangoma hamba uyobhulela abasemzini. Mina ngumhlakaza nhlansi kusala amanyoba nhlasemfelekisa bethi. Kodwa esikewu abanjani. Umjeqezi wetshitshi ngeso lesihlobo wajakelo zimile wedlula kanjalo kusonga kuloo ntaba aqhubeke kwedlula. Ngithi lasho ibhobha likathi kadinga umuntu ekhathele okuya ekhoneni lathi laba bayofuna ukhala mpilo mzala. Banjani nje obhamuza mabenje? Yeyi wemadoda nathina nje buyafutha nobubi. Isibhengibhengu siyathunga nedixa siyathinisa siyakhafulisa. Ye ngimnyanya kabi umuntu onukayo. Ledixa ngacishe ngaliginqa phambi kwamakhosi ngizibhakela ngayo le nto yokunuka. Ngoba ngazi ukuthi umuntu onukunukane ngafika. Sis. Mina ngungqondongqondo ehle ngokukhalipha njengoSolomoni waseBhayibhelini. Ukuhlakanipha kuthengisa itolo ukuba kuyathengisa ngabe bonke labo masikandi bahlakaniphe njengayo. Ngabe bakhelekele. Usikwele sale ntombi siyangidina ngoba layiphosa lona ibheke emafutheni yona wawungenze njani. Ngiyaphinda futhi ngithi usiyofinya kushisa-ke mlaleli uma ungithathe wangiqhathanisa nalo ongahini ngoba mina ngiyahela. Mina ngumshaya wejazi ngishunqa intuku. Ubukhosi kamaskanda ngibizanga abayifikela. Umfana ogwileke esemncane kwezomculo ngenxa yokuzalwa embethe ngisho ngabuza bona. Uthi angihloniphi mina uma sengiphethe le black card yami enozuku abaningi ngoba ngisakho omncane ngisakho omdala. Bathi gijima silende passage. Ngumshayi wekhanda eliphindelele enkundleni enkulu iMosi Mabhida bathi bongakexoka bayiqoshe ematsheni ixoxa indaba. Ngumshayi wengoma enkulu engaphezu kwentaba zokhahla abahlaziya mhlaziya sikufanele lezo. Uzokhumbula wena owasukhona ngeminyaka yama-2013 ukuthi sasingazange sahlanganiswa yingoma lena engiyivuma. Ukugqoka kahle nogazi kwabe sekuba yibhonasi njengoba nganginakile mina ngangizele ukuzovuma ingoma. Kwasukuma bonke abacula babebadala ngaleso sikhathi babekade becula bathi nangu umfana onenhlanhla. Basuka bonke bathi qu bathi khiqi bathi mbo lapha kimi. Kuze kuba namhlanje ngiyabahlangula ngiyabathintutha basuke baqotshele bathe ne. Besiyibuza ukuthi kanti yini lesegcokameni la? Yini lesegcokameni? Bethi hhayi liyadelela. Awu wemangaka amavukana adelelayo madoda niyekela. Yini lesegcokameni la? Ngiyangibeka esihlalweni sobukhosi, ngibeka ngenkani. Ngithi thatha lapho zimipipiyela nawe makhathakhatha ntshatha ugodokozini FM iyathokoza umhlaba. Nawe ngizwe mkhulu lapha esibhadla shop ugoqozisa mfethu. Uhamba nomfana uphethe naku lokwenqe phansi bese nihlale nilandela ngathi ngathi amaholo. Yathimula imbongo ophongolo kwalabathongana amaswazi ayifakaza ukhiye zedilo zeduku. Wachazeka umafetana umfana kansele phansi emnambethi kwafelize emangweni esigodi. Kushinge zonke inshinga zakwelakithi basheshisa umfoka family uhulumeni umfoka sakhe ubhunqubhunqu umfoka amabanga bathi ziyakhonya zonke imfunzana emaqeleni kodwa le yakithi emhlejini ayihlabi yabo bovu. Wayifakaza unyokanyaka umfoka mkize wena sidwedwe umfoka ntuli bathi izikame zikamile njengezamashinga sekodela umakhasane soke sibone. Frank Mshaba nawe sithindi sabesuthu ngiyanizwa emabhandeni. Lacija nenkemba bakwazi edokisini. Nasephulwandle neminisi umfoka Mkhize wawuthi kuyoba njani. Kuthiwa lokho emkandla idla amadoda ziyamdida kubashisa. Ngiyavala futhi ngithi siyoginya kushisa-ke mlaleli uma ungithathe wangiqhathanisa nalo. Yenza nani bafazi? Usafaka uyathulula namanje wena wayishaya inkebelele yomlomo. Ashila DML. Unyazi lwezulu yini semponyamatshe. Unyazi lwezulu yini semponyamatshe.